King Bhaka sevelwa liqonda ngqo iqiniso njengokufa evuma ama-fictures kaMthandeni ukuthi ayawukhuphula uMaskandi ubekuleli zinga oyilona namhlanje. Akusho mina, kusho uKing Bhaka Nzama oyinyanga omelaphi wendabuko owaziwa kakhulu. Siyakhumbula ukuthi einsukwini uke wavuma uKhuzani useyabuya manje. Uzosho cha icokama leyokhuphula uMaskandi. Kodwa ke nanto udaba bafethu ke awizwe. Akulula ukuthola ifeature. Akulula ukuthola ifeature iphindi ifeature masuyitholile ingene ikhaca akulula. Kodwa iBlack Mambazo yakwazi ukuthola umculo waphesheya bangaphosisi uDolly Parton mangironke ningitshela. Yakhombisa ukuba kwenye level nangempela sikho isichathamiya esafica iBlack Mambazo. Ngibonile futhi lokho sekwenziwa uMthandeni icokamilisha efeatureisha uLwandlunkulu udominatile kulomculo abawenzayo yabo. Kodwa ukusuka kwecukama lithatha uLwandlunkulu lizomfaka kuMaskandi afike ulwa angene khaca kunyusile uMaskandi ayikancane kakhulu futhi lasuka icukama lalanda lentokazi lekuthiwa uMahu lamuthi khaca bafethe ngikhumbule mina ngikhuluma iqiniso mina yabo lamuthi khaca Maskandi befika uMahu wafike wangena khaca ingoma yavele yandiza kakhulu iyodwa leyo nto isho amandla because into uyisusa la uyibeke la uma usayenza wena into lapho ukhona usuke usadila nemarket elingene naleyo level or naleyo genre kuyona. Kodwa mawusu invite omunye umuntu ukuthi akangene usuka wena usuthi mina ngiya like I'm blocking the ceiling manje sengilanda loya ngaze uzokwazi istress obanaso ukuthi uzokwazi ukungena ingoma ithanda beka bangena yathanda into ingoma hayi lapho usukuwinile sokunkunzi lapho. And iphupho lami mina ukuthi ngelinye ilanga abaculi bamaskandi ngelinye ilanga bamfeatureishe umculi waphesheya bafethu uyabona bangathiwa khona inkunzi ngelinye ilanga ezofeature umculi waphesheya odumile kaMaskandi kuyobe nisiphakamisile bafethu kobe nisiphakamisile bafethu. Ingakho mina ngithanda ngisho ama-actors asuke actor mase ngiwabona ese-actor phesheya kwey'lwandle ngivele ngijabule. Ingakho mina ngithanda ngisho umculi bakuthiwa umculi uyocula phesheya uyacabanga mfethu uyabocula phesheya kwey'lwandle ucula uMaskandi ufeatureishe uChris Brown. Mawucabanga manje ngene stadium phesheya kwenzakalani mawucabanga abantu ababukayo ukuthi uChris Brown ukwazi ukungena khaxa emculi kaMaskandi uyothatha umculo uyubeke phezulu bafethu singasapothathani ngenasidingo. Kunezinto ekufuna sivumane kuzona sincomane njengoba mina ngisebenza ngeqiniso mina uyabona nje ukhuba indlela ahlakaniphe ngayo leya ntayinzile yokuthenga itrack inkunzi leya futhi uyabona ukuthi uBinz Mandete uyabona uMthandeni into ayenzayo ukulanda ama-genre athi abazofukula uMaskandi awufukule ngempela. Baba uMaskandi sekusele kancane manje ukuthi udlale kwiMetro FM sekusele kancane manje udlale kwiMetro FM uMaskandi sekusele kancane manje ukhumbule phethe uMaskandi bavalelekile abakwazi ukudlala ngisho ku-channel uMaskandi. Kodwa uma ngabe kulokwenziwa lama-feature uMaskandi sababona ku-channel yabo. And asafuni manje makumenywa abaculi bethu bamaskandi bamenye ngoba kuthiwa bayakocula mhlambe ehall thizeni noma bayoculela ama-guest thizeni phesheya. Sesifuna abaculi bamaskandi mabeya phesheya bayeli festival baba ekuzothiwa kuyona khona oDoja Cat thiwe khona oLihana sibone ipost inomculo wala kwipost kwi-line up sibabona uDoja Cat sibabona obalo muntu uRihanna sibabona uBeyonce isho bani omunye sibabona uBeyonce sibabona uChris Brown mase ngiyalibona icubama ngithi nansi le poster ngimbona uKhuzani ngithi awunazi ezami madoda nazi ezami yabona sifuna liyonto makuthiwa umculo uyaphesheya sifuna liyonto ukuthi igcine kufikile liyonto izoba lula bafethu manje izobhilivela kulento yama-feature ukuthi iyawuphakamisa umculo. Kodwa emqondweni makusakhona into ethi feature umculo iyawehlisa kusafuna si-educate-anini lapho bafethu show mina uKing Bhaka safuna si-educate-ani lapho baba safuna si-educate-ani.